Ongcwele uyakwazi ukwehlela phezulu kwakho ungabanga namsindo and come upon your life. Come on, church. Amen. So those are 5 or 4 ways to receive the Holy Spirit. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Somebody, we need to siphakamise ke ukuze abantu babe nalesi sifanele siphakamise lethe kuthiwa inqano lokumfuna umoya engcwele. Why do we need Holy Spirit? Why? Then we are going to talk about functions of the Holy Ghost in your life. Why do we need him? Asiqala ngale ngiyithandile mina ngiqala ukuthanda ngale qala ngale. John 16 chapter number. I'll start from verses number 13. Njobe ingane ifakaza nizwa nje nani. John 16 verses number 13. Yes, verses number 13. Kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso ngokuba akayukhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma. Ngicela ungizela uverses number 14 uyona ongifuna uqala ngayo eminye imisebenzi yakhe leso ikhuluma later but ngicela sithathele uverse 14. Verse 14. Uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele khona. This is one of the most important functions of the Holy Spirit. Amen. The good Bible says, he will glorify me. Somebody say, he will glorify me. He will do what? Glorify who? Yeah. Who will glorify who? Jesus. Loya mi, uma wena lo bekuzoba small letter. Njoba kumi, ingakho bazalwane ngicela sifunde nokulifunda iBhayibheli. Njoba kuthiwa he, ingoba bekuyi igama lokuqala esentensini. Fanele libe capital letter, it's obvious. But uma usubona capital letter engena phakathi nesentence that tells me and you, more especially in your Bible, iyakutshela ke lonto this is God. IBhayibheli eliyofaka capital letter kuyingilosi lahla. IBhayibheli eliyofaka capital letter phakathi nesentence kuwumprofeti lilahla. Kodwa iBhayibheli eliyofaka capital letter phakathi nendawo kuNkulunkulu ligcine. Njoba lithi iBhayibheli, he will glorify me. That is one of the functions of the Holy Ghost. Umsebenzi omkhulu kaMoya Ngcwele is to khazimulisa uKristu. Khulumani nithuleleni. uMoya Ngcwele bazalwane bami umsebenzi wakhe omkhulu ukukhazimulisa uKristu. Kusho ukuthi bazalwane bami uKristu akakhazimuli ekholweni uma uMoya Ngcwele engakafiki. Uba no Kristu odal ogcwalile if uma uthi ukhona. Igama lika glorify kusho ukumagnify ukuyiphakamisa into uvela ubukhulu bayo ayimthule yazi ukuveza ubukhulu baloyo nto esilinganisweni sayo. Hayi come on church. Ukwambula ubukhulu bento esilunganisweni sayo ukuthi into ingehlelwa iweight ingabi ngaphansi kwalento eyiyo kodwa ibe exactly as it is. That is the function of the Holy Spirit empilweni yomzalwane. uMoya Ngcwele nkathi umzane emukela uMoya Ngcwele imisebenzi eminye emkhulu yenziwa uMoya Ngcwele ukuba akhulise akhazimulise uKristu empilweni yekholwa. Umzalwane angabi noKristu ordinary nje ojwayelekile. Ubumajesty nobukhulu bukaKristu uKristu engasuka ehlalweni sakhe in your life. La balalani bazalwane bami ngicela ukunixwayisa. The more uqhubeka uyenza into, the more uhamba uya ngokuyijwayela. Ubungozi bemvelo injalo nje. Imvelo ithi mase ngihlale nento isikhathi eside, it's becoming one of those things. That's a foolishness of nature. Ubula benature ngishithi ngagold kangakanani. Mayike wahlala nayo isikhathi eside. Uvele ibone isifana nezinye zezinto nje. Ingakho ibatshazwa abantu abangakayiphathi. Others here, ningalimali ngisho right, ngisho in a good way. Others here that are driving the most expensive cars, beautiful cars here. Kodwa mawusuna 2 years awuyiboni.
uzwa ngabantu ayichangeke inhle le moto awuyihle hayi uthi ngicabanga kanjalo kodwa siyabonga uthi ayikade ngibone enye lapha kalokho but this one still enkathi ifika kuwe ivalue yayo yayilokhu injalo yayilokhu inhle kanjalo kodwa ngalesikhathi uqhubeka uyidriver nijwayelana nibonda nayo yaya ngokuya yehla nawe mhla uyidriver oqala wathi izulu lisemhlabeni wayidriver second week wathi izulu lisemhlabeni wayidriver first year wathi umhlaba usemhlabeni. So now angizisibone so now ukuzugcine ubuvalue balento oyitholile you need something else ezoleka ikhumbuza ukuthi hey uthola igolide njalo umthetho wakho umsebenzi kaMoya Ingcweleke lo enkathi uKristu esithi sizono zakho wawukhala inyembezi uthi ngiyisono esibi wawuboneni kimi inkosi nokwenza noma yini oyishoyo naqhubeka nahamba ndawonye waya ngokuya nijwayela wagcina manje uya kuye mawuthanda wangaya mawungathandi wadandaza mawuthanda wamdumisa mawuthanda wenza ngendlela othanda kudingeka uMoya Ingcweleke who revive you azothi lo yaKristu omemukelayo nawo amandla nawo namanje usenawo he will glorify me. Otherwise uzohamba noJesu umthandazo wasewalapha eprimary kawoza Jesu omncane angamazwi ayekade evele sihlala cishe ngasho ba ethoza Jesu omncane kanti babe kufanele bethi bona correctly woza Jesu wabantu abancane ukhona ke lo no uthanda abancane nabadala hayi yena kanti uyena lo mncane nakhona thiwa woza ungenze ngibe mncane kwanawo so uyakubashisa kwayena kudonsa kusho says uthi uyenyuka uthi hey buyana. He will glorify me. Somebody say the function of the Holy Spirit umsebenzi kaMoya Ingcwele is to glorify Christ. Kudi idi kindi mandarika banda is to glorify Christ. Do you know ningayibuka le point yabona le point ngayishumayela 50 years ungayithatha kancane imoshile lento yokuthi indaba uthi ibandla lingahambi noMoya Ingcwele ngoba uMoya Ingcwele kuthiwa familiarity brings contempt enkathi uya ngokuyijwayela into uya ngokuyidelela. Ugcine futhi uma unganakile bless you ugcine futhi uma unganakile indaba ingabisaba ngoKristu anymore because there's no that akekho lo muntu oglorifyayo phela lento ethi glory ishithi it's all about him. I want the church in a serious note ngifuna ibandla ilento ethi it's all about Christ, it's all about Jesus. Even uyakwazi uma uMoya Ingcwele unayo uyakwazi ukuhlukanisa udumo ongalithatha nongalidedela. Thank you sir. Khona nonke nimathandeka ilifihle ngamabomu lethawula mama ithathe engekho nikhona nimathanda manje uzolibuka escreen lapha manje lela thawula leya ningamtsheli manje nimbona hlwathi mina fa isikhwamela ayihambe bamba buya Jesus must not lose his glory. Once ibandla lalahlekelwa uMoya Ingcwele awukwazi ukuhlukanisa udumo ofanele uze kuwena ofanele eKristu uba isiwengu nje selida nomsomzalwane uthatha ngisho nodumo likaKristu kanti ufanele ubayeka abantu bayeka abantu badumise kodwa wena musu uyaselecta uthi lolu kodwa lifanele wena lonke Nkosi. You never wathi omunye hey bazalwane shay ngathi you are wasting energy. People will celebrate you wena nomsebenzi okwazi ukuthatha udumo olethwa abazalwane uthi Kristu lolu lwakho. Imbongolo yagitshela uJesu kanye waya ngaye eJerusalem ngalolu langa yake ya experience into enkulu kabi yokuhamba phambi kweingubo naphambi kwamahlamvu ngenxa ukuthi igitshelwe inkosi nje
bandlala ingubo yahamba imbongolo phezulu for the first time yethuka nembongolo. What is happening here? Yahamba phezulu kwamahlamvu naphezulu because yenza umsindo around yokuthi ubusisiwe ozayo. Ukuba imbongolo yayingenza imistake, yayizothi noma esehlile uJerusalem, mise nje ukuthi ngoqala phansi, ngifuna ukuqhamuka futhi ngifuna ukubona bazongidlalela yini. Oh, nithula la ekhaya. Ngifuna ukubona bazondlala nisiqhamu ihamba yodwa ingasagitshela uJesu babezodonsa induku imbongolo ayihambi imbongolo la baba imbongolo icelebratelwa akucelebrate imbongolo kucelebrate oyigibele. Manje umoya ingcwele uyahlukanisa ukwazi nokuinterpretela ukuthi lo msindo uzwayo uma ungena mfana wami akuwona wakho umsindo ngawungathi ugibele meka ngehla kuwe laba abantu abakwazi. He will glorify me. Ngakuphakamisa ukuthi sikucelebrateile. Sumila ke into. Awusasiboni sonke la sebublind amehlo. Awusana nokukhuluma nathi. Ngisho awusavumi nasikubingelele. Omunye samgcina mhla igcotshwa. Thini? Sesizintuthwane sonke. Sesibuka kasififi kayi. Yazi nenza ukuthi kwiko bani lento enibuka yini lokho? Ama soap nobani. Yini edumile manje edlala. Khatha nginaso. Ushaka yena lodwa lo phande kucela. Le. Ushaka Zulu. Ushaka. Ngicela usenza ngayo ushaka nginankinga na. Buyani. Ushaka istory sika Shaka. Before bathole lo wam4 ozo actor ukuba ushaka la. Bekufanele ukuthi afike engeyena ushaka. Mase bemtshela ushaka into enjani. Mase ya practice ukuba ushaka. Manje njengoba umbona nje esevezwe lapha maningi amaphutha awenzile. Bawa cut akuyena ushaka la so yena. Baphinde bamqathisa phansi. Ya usashakanyana ke manje bakufake ku live. Lalela yonke into ongeyona ngqo. Yonke into ongeyona ngqo kofanele uyipractice uphila impilo yokuba islave. Ufuna ukukhombisa ngisho nabantu abangadingena kubona ukuthi iyona. Hayi. Ngosingiphe ukuhlangani. Kufana nomuntu uma ecrossa imvelo. Uthatha ubhuti. Usefuna ukuba u6, uyambona. Ngisho ubhuti mayifuna uba usisi. Uba usisi kakhulu. Futhi ufuna sibone ukuthi usisi. Kanti osisi abazami ukusikhombisa bayibona. Bayibona vele. Sorry, hello, darling. Darling. But I have so many sisters must abayenzi lento yenziwa yilo. Angilo ngiyashumayela sengicathi ngiyalwa manje. Mani nava Britain funa niphe one kanti. So you try to act something that is not you. So you push yourself, you want to bring attention even where engadingakali khona. The originals are relaxed. Now when ufuna ukwenza attention guys, I'm no longer what you think I am. So manje fanele usimanipulate isonto ngalo uze sikwazi ukwamukela. Unjalo nomuntu ongagcotshiwe ufuna ukuvela ngathi ugcotshiwe. Manje fanele asiactele lento yokugcotshwa. But you demand ukugcotshwa, uyakudeserve. Ubona abantu demand ukuthi ngigcotshiwe. Fanele manje hlupheka sazi fanele senze. Ubona akathelwa ngamafutha kamoya engcwele. Wathelwa nje utelo.
Asikhathaza manje. Siphilisa impilo enzima. Sifela nje ukuthi siweseka sazana naye kanti manje ugcotshiwe manje. Lento fanele siyiwitness. Ngiye ngithi irespect oyiphokayo ayimina ngithanda. You must make lalela fanele si deserve ukurespect. Don't push us and demand us to respect. Live life that will make us respect you. That is original and genuine. Wasabis. Ngane nama sons and daughters I have you. Bazalwane, sometimes if we don't give you time, it's not because of pride, it's because we don't have time. Simple. Others uba kuyangama ngabe ngiqeda inkonzo, nginike attention one by one. Otherwise, mangazama ukwenza lokho, I'll die before my time. So sometimes if you want I run away, I'm trying to protect my health life. Because the demand is too much. Mangifonela ungitholi kusuke ngilele. Ngiphumuza umzimba ufana ubuye uzokhonza. I think share a short testimony. Short testimony. Do you know sometimes the figure last night is lad. You should sleep long about it. Thought we strive the whole night. Figure last week send some saying concert. Figure space guys and some saying concert or 8. Getting 11, 12, then singene moto isizela. Sikhoze singakaze uthoto amehlo esibuka ngawo ilabo iqala ukuwa ngawo ukuthanga. So same eyes. Not even yabona lesiphanyana asiphuke hotel kulala imali kata sikho. We are preaching. We are serving the body of Christ. No time. So after this ministration, emva komzimba ongalalanga, obvious. So Thomas said amen sithi manini kanje. Ngiyanibona nje benibanga umnyango oqala ngakaphuma. Angazi ubani washo njalo. Manini kanje imphume siphume. Then we'll drive. And our hearts wants to share life with you. But in reality it ngisho energy engisele nayo yokuthi ngifike la ngiya khona. And I'll greet my abantwana bami like this. Njani right no ke niyaphila okay good. Kuyaza lo zalwa namhlanje ke uyademand. Mbabe ke sanje kanti angizwanga. Kwaba njani? Ngithi okay ngixoxela bekuthiwana. Ulela baba sulela manje. Ethe wakwambona umuntu omdalelela. But the genuine thing, if the genuine thing, awuzami act. If you are not, you are not. If you are, you are. There are two. Take this wisdom. It's going to take you for the rest of your life. Kungona abantu bacabanga ukuthi awuyona into. Kanti uyiyona. Una uthi abantu bacabanga ukuthi uyiyona into kanti awusiyo. Kungona abantu baconclude bathi halo. Ubashaye ngesurprise. Bacicamehlo bathi kanti ubalo because write off bayijeqa uyona into kanti uyi ngantshela ngishera la ngathi esalandela omunye ubaba sikwenye inkonzo lapha lenkulu yaseAssemblies of God sathiwa siyolala emzini wakhe wayigqokela amagxabulela nje fake lokhuzana esebenza kwiground lapha kwasethiwa nolala emzini kalo baba ngathi inkosi isikelela eAfrika maliphakanyisa uphondo lwakho yizwa imthandazo. Suck drive what okay bafundisi you will follow me ngizongilandelana but don't worry ngoba ngizohamba qala sithi ukuprepare asibonanga imoto so ngizohamba qala asiprepare ngizonikeza ilocation and ngizofika la khona but don't worry ngizosenda nje ama information yonke into engizoyidinga don't worry ngicela ninginakele ifoni waqhuma masithi bro ungena imessage ingena ne code ongena egate asinakile thina athi inqondi iselela amagxabulela asiboni kwa code lo yasithatha navigator yasisa kuma estates ngathi le navigator inakho ukuduka somewhere le navigator inenkinga le yasithatha yasibeka kuma estates safika kwi security sathi besicabanga ukuthi ucela ukuchecka
ikhona la wathiwa yes ya no sitsheliwe ngathi niyeza cela nithi kanti khona into abekho into abakusendele yona sathi no ikhona la bayithatha 3 baskenayo lokho zana ama ID ucela ID yakho xele baskenayo ama number xa lokho i-disk xixixi wasothi okay go straight nilandele nje nizobona lakho zana hey come on man saqala sathi no come masiyafika lo baba usagqoke lo yanto leyana kodwa inunu i-animal ayipake kulaye la emnyango i-beast upaka i-beast into engikanga lendlu uyipaka emnyango wendlu yakhe wehla in a very humble spirit and said hawu bafundisi bami siyabonga hey ngizocela sicuphe khona la ngathi nakucushwa la akucushwa indawo ongacushwa kuyo ile wathi asongena socupha la lalela masingena wasithatha ngama steps sanyuka sasihamba nabanye abafundisi sengihamba phambili ngithi ya nkulunkulu kunje emhlabeni wasinika ama choices ama bedroom awu3 wayethi angathi bafundisi kodwa sheme phela abantu abakhulu labala naleni ngayisebenzisa ngathi ayi man wayethi kodwa no mhlawumbe bafundisi angazi nale ngayisebenzisa ikhanda liyaphenduka lithi wayethi mhlawumbe kamawuthi kanjalo wanyuka nathi waya kwenye elokhozana wathi khona hayi man sase siyabuka noba sasitest cela ukulala ndawonye yabo sabuka nemehlweni sathi hey madoda kulalwa wathi makusobe a kitchen lakhona out of this world. But you look at this man in the church. Lapha yana wenza ama parkings babhizi bayehlangana lokhuzana benza like something a top guy. Mawumbuka ngazi uthi akuye. Umoya ngcwele ke will glorify Christ our standards. Umoya ngcwele will glorify Jesus. Somebody say glorify Jesus. After 5 minutes standards and somebody say glorify Jesus. That is one of the main functions of the Holy Ghost I like. It's when Christ is a glorifier. And kini kamo ma umoya ngcwele khona ngeke ulahlekelwe uJesu esididithini. Because one thing possible kulesi sikhathi esiphila kusona ukuthi ulahlekelwe ugenuine Christ kulesi siphithiphithi esikhona. Yaphithizela manje. Nikhona nonke mazala. Musana ukusala kule nto khona umuntu osele kule nto sibone bengenza sibone la usuthatha personal. Nikhona nibathandeka. Listen. Buya. Listen. Kusesiphithiphithi. Engaduka uKristu unganakanga. Kudinga umuntu ozolokho emkhulise njalo in your life. Yini enza ukuthi uthando umthande ngalo uJesu eqaleni lingasafani nophetha ngalo. Ingenxa ukuthi uqala kumoya uya ngokuyoba carnal. That's why ne push owawunayo ngoKristu ayisafani manje. Wena wawuyi private jet kind of a believer. Into vela suka la njengamanje abazane bayehla baba yi-wheelbarrow bayagqutswa bagquba kanje tsweke ubathulule esontweni bahlale kanje bakubuka baqedela ukubalayisha ebhaleni uyobathulule ekhaya. There's no drive and passion. How many times wagcina nini ukwenza ama sacrifices for Christ? When you do sacrifices wagcina nini ukwenza into ungabali? Wagcina nini ukuspenda for Christ ungaboni? Wagcina nini? Now you tick each and every cent eliphuma uya Christ. We accountant enkulu mase kuyivangeli. Kodwa ma ungezinye izinto you don't know. Awazi ukuthi uspende emalini. Kufuthando lukaKristu in a way that ukhonza uNkulunkulu is becoming bitter. Ushoda umoya ngcwele to glorify Christ. I was just telling abazalwane ngithi sometimes mhlawumbe will never stop to do this. Kodwa in fact ebandleni elifilled by the Holy Spirit wangesi struggle ukulungisa izinto engama logistics okhonza.
Mina I've seen abantu berana ama-programs abo individually. Umuntu aspende maybe 150,000 to 200,000 for his project. It's either wakha indlu, it's either wenza something, or it's either a holidays. Angaphuma aspende 15,000 to 20,000. Kodwa uma ungathi take 20,000 and give it to the church, kuvunga amaleke nga social media engama antichrist ehlala nga behind the ngathi imele uKristu. Usuyabona there is kufi glory. uKristu uya ngokuye encipha in your life. Ngoba the glory of man mayisendaweni yakhe uthi no one compares to you. Iqiniso lokuthi sithi uKristu ubani uzwa masicula kuphela. Ukubele laqiniso ulishare nenhliziyo yethu nelife yethu ngabe kungcono kakhulu kabi. Ngoba into esiyicula ngoKristu kuba yile esimbona esiyiphila abe yiyo. Sikwenza mkhulu wena athi Jehova ngicina ngengoma kodwa i-reality. Umoya Ngcwele othi I live and die for Christ. Umoya Ngcwele oyokwenza ukuthi there is nothing engaba nkulu ukulingana noKristu in my life. Ngeke ngithi mangivuselela ama vows ngithi Nkosi, you took me from nowhere. Ngathi bengwesaba ngingabonakali. Ngathi mangivela ngifuna ukunyuke irate yokusaba igama lakho. Angifuni ukuvela ngibe ngisithela kuwe. Uvela kubantu. Better for me uthi ngingancibikala kubantu kodwa ngibe ngivela ngokucacile phambi kwakho. Kungcono abantu bengangiboni kodwa wena esikrinini esikhulu sakho kudlala mina kuphela. Unothi ngidlale kuyiqini zabantu kodwa ngingasaveli kuwe. Uduke kumoya Ngcwele ukunikeza lawo ma items. So ukuthi uKristu angahlelwa angehle ehlalweni sakhe empilweni yakhe. Siphila isikhathi esinzima uKristu uyehle ehlalweni. Uhlala ezinye izinto. Ubona sekuhleli bani? Ubani? Ubani ohlele ehlalweni sika Jesu? Thatha mhlawumbe. Uzangangena temptation. He will glorify me, capital letter. This generation kudinga ukuthi simcele isisi umoya Ngcwele ukuba ayilawule impilo yalabo generation. Ngake ngafundisa parts ngama transitions. Ma transitions ilezi inguquko zempilo ezilindelwe vele. Ngithi if uma ungathayimanga devil can use ama transitions to paralyze your life. Ungasuka from it's either usuka from zero account, from poor to rich. That's a transition. Kati umuntu ongenalutho manje sunakho. Uma ungayiqaphelanga i-transition esuka from ungabe nalutho uya kwenakho, kungenzeka uqathaze uKristu kube ne-exchange. Udedele uKristu ubambe ingcebo. Noma kuthiwa uyinikwa uyena uKristu nca le ngceba uyinikwa amadimoni uyinikwa uyena. Kodwa kuyenzeka umukela ngale ndlela ukuthi udedele yena kodwa umso. Umsebenzi kaMoya Ngcwele he will keep on glorifying Christ. Ngishabe kuthiwa unyukela kusiphi isigaba. From single to couple. Kade uyintombazane yami umuhle kangaka uyikhonzela wedwa. Uganwe. Uvele kube ne change in the spirit. Ngoba anything that will come in your life and change impilo yakho, status sakho, ishintshe nendlela yakho yokufuna uNkulunkulu. That thing is dangerous more than devil. Noma yini oyimukela ngesandla, mase yakudropa spiritual, leyo nto ingozi. From single to njoba ngikhuluma nani madodana benkosi ngoba ngiyazi ukuthi abantu bafa ngakho kusha. From single to couple. Sihlangane nenqwaba yabantu ababeyikhonza kahle inkosi bekhuphuka bashada.
cha angisho ukuthi bahlushwa abantu abashade nabo kwashada nje bona qobo lwabo bahlushwa yibona wa enjoy umshado in a way that wayeka ngisho umthandazo kunamantombazana aye powerful namhlanje asiwazi asho naphi ithuna lawo laba ngelanga bephakanyiswe esontweni abasekho kuma prayer meetings sebengo mem no mist abasasave abasakhonzi sesibacinga ngenyawo njengenkomo uthi ngathi uhambela samgcina ngelanga ethi I do Othi ngikhulumisa kumuntu omdala kuphela okhuluma lento lalela from no baby transition ungenamntwana usuba nomntwana ngisho abashada ungathi ungenamntwana usuba nomntwana abekho abantu abalova ukukhoza uNkulunkulu njengoma wengane hey uma wengane uyingozi engakonofela ingane akasafuna ukwenza lutho awuseyalovile manje ingane akaseze enkonzweni ingane ngithi ngelilanga nginithathela umama umpostoli umbuyazi ngithi akazonifakazela ukuthi umfazi okhonza uNkulunkulu ethola umntwana ehamba noNkulunkulu wenze njalo no naturally umama wayebevele strong at the age of 8 months he was in the house of the Lord njalo pregnancy 9 months as a day hey well don't zala in the house of the Lord and will push her back no mama mina ngazi ufanele ngenze njalo lapha maqala izinto zakhona but it desire lalela wateta 2 3 4 2 weeks why we recover or wayithola isizwe 2 weeks then after he pushed umntwana wakhe with the prema wazomezana endlini kaNkulunkulu owakho bangeleka umsindo manje inkinga isound veleza umsindo lo muntu wezwe isound umthwele ngesisu wayizwe la endlini isound isimbangela umsindo itransition devil can use any level okhuphula kuyo to paralyze you lalelani ngilalelani nonke lalelani nansi enye dangerous ngoba ngifuna ukuthi umoya ngcwele uyamdinga umoya ngcwele to glorify Christ listen from unemployment uphenduka kuba i-employee usu reporter somewhere abanye sabagcina ngesikhathi siqedwe ukubathandaza ethi baba ngicela ukuzobonga wathatha imark ngiyabonga baba ngutholile umsebenzi angazi ukhona nonjengaye isithi naye akekho athi cha impela akekho onjengaye from that day wayigcina ukuthi umbone esontweni lalela ke useyabala manje ngibuya ngikhathele and seku too much there's too much kune yini lento lena but yile shutdown kuthiwa yona nje ilokhu umsebenzi mawusuka uba nebhizinisi ngemsebenzi neyangathi yona yona hayi kuma company ubani umuntu asenza ama company la kushuta ama overtime nanayi yini i-shutdown yes kune shutdown and this that there's too much of ABC DE now no bezalwane ngicela ukubuza nihlahlanganyela khona neda khona habo nisesekhona lapha edaya khona sisesekhona bazalwane ngizobona ngizonichecka ukuthi nje Nkosama nongitshelela ubaba manje nibona sayibo njalo baba ngisekhona ukuthi nje hey sasahlupheka lo mzalwane spiritually beflyer wamukela isibusiso wenze exchange uyazi ushodela ubani ushodela umoya ngcwele to glorify Christ yathi namhlanje ngathi ngihlabela umhlabelo uthi umkhulu ongakithi kunosezweni kuthi angimemeza namhlanje kuzovuka igeneration esothi noma iphathe imoto ishayile imoto eyiphakeme noma ingathola ama promotions emsebenzini and I glorify you Christ Jesus
sizovusa igeneration ezothi noma uNkulunkulu ayiphakamisa noma ingashada ifaka amaduku noma ifake ini ifaka amaringi mawuthi kufaka amaringi ithi qeda nje the first week that ishada ngakusasa ibonakala nekhapuli yayo bayakhonza inkosi ngoba kuvuma uhlobo lwabantu ozogcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele and uKristu akazukuncishiswa umshado akazukuncishiswa udumo akazukuncishiswa imali. Somebody say hallelujah. Simena nyawo. Simena nyawo. Bantwana benkosi, God is preparing soldiers and army ezothwala the lost move of God. Let's say isiphithiphithi ngoba ngathi isiphithizela la isweni. Listen, God is preparing a generation that will carry the banner. Abantu abazothwala umphongolo abathi Jordan uvalile siyawela. Lalela, in two dimensions, there's no nhlupheko esosurrender kuyo. Even there is no nature of nokuthi uNkulunkulu usibusisa ngani, but we don't surrender also. Si blessed uNkulunkulu esiphakamisa kodwa ngithuleleni baze. Ngathi mangishada kwathwala umfana obevutha. Bakhalizana kwazi kuthiwa mfana wami. Siphatha kabuhlungu ngendlela obushisa ngayo. Bathi umshado uyavovana. Ngathi na uNkulunkulu. Ngathi iqhuthe manekeneke. Sendala zombili. uNkulunkulu wami engihamba naye nomshado ovovanayo. Bangena emshadweni bakuhlahlela amehlo kasho. Bathi ngavele ngahlanya mo. Cha ngangihlanya kodwa ngavele ngahlanya mo. Ngahlanya mo. Ngafundisa nonkosikazi wami ukuthi kuyahlanywa. Ngafana unkosikazi wami ukuthi hey mase kuhlanywa la akekho umuntu akekho naka inhlanya eziwu2 ayinakani. Hlanya nami ngiyahlanya manje. Ngoba in the spirit once uqala uyi-eagle musu uyehluba inkuku ngeke ngesibusiso konke ngekho right. You cannot just sugar from being an eagle kanti undizela phezulu then ushona ezantsi uyonida namatshwele phansi because of the blessing. You need someone who would continuously glorify Jesus in your life. Holy Spirit ube lokho emkhulisa. Indlela ombone yiyo akushintshele before your eyes. Uthi yazi ngimbonile ngo2024 kodwa ngathi omunye kulonyaka. Lungapholi uthando likaKristu. He will glorify me. Mawungikhohle ukuthi sitheni namhlanje. One main function of the Holy Spirit is to glorify Christ Jesus. Ngiyakho ngithe bantwana bami ngiyafuna bengifuna lama points ukwenza aba u3. Ngisaba nje into eyi1. Angifuni ube khona ipoint elizo replace lento engishilo. Sangathi ungahamba ugcwele lento. Uthi uNkulunkulu uvusa isizukulwane esomkhazimulo seJesu. Simthande emsebenzini bafothi simthande ko-colleague. O-colleague bane influence embi ngiyakutshela ungamgqiba uJesu unganakeni ngiyakutshela. Abekho abantu aba-influential njengalaba bantu laba. Oh, those people I'm telling you, they are fit there. Ungena lapho ngathi ube sengathi umuntu oyiphethe kahle ngathi uzothi kunabantu abafika emsebenzini ethi hayi bo wajika ubani. Hey wena lo wayiluke kabe fika la. Samfaka intoza like udominatwa ama territorial spirits. Ama demon akulo area akulo ndawo ufika kuyona efield. Abanye baqala bengekho popular bengaziwa umuntu. Mhlawumbe waba nje wangena kwi-popularity a shift in the spirit. Bangakanani abantu ababe isibusiso be right bengakaziwa baziwa. Badaka utshwala namhlanje. Baphuziswa ukuthi sebeyaziwa. Abanye besacula ama chorus la isontweni wacula ingoma eyodwa attractisa umhlaba. Wa recorder. Wangena ku-industry. Washintsha uba umzali wakhe. No dumo lungakwenza.
Sesibuka yena manje la ku-TV. Maniqhamuka bascreama bathi befuna ukushutana hle. Sibashutana hle. Lalela-ke manihamba niba u2 noma niba u3 bamiyeke bame khona i-team emaye kulinde vele abantu basabanga wena. I celebrate those people. One people that I celebrate in my life are those people. Sometimes abahamba nathi abantu babange ufuna ukuzoshutha nathi babayeke bona. But still ba feel comfortable. I celebrate those people. My wife will sometimes stand like this. Thokoza mathi ngiyayazi lesithombe kababa. Nifuna ubaba hayi mina ngiyazi. Shutana. Thona cela nawe ukufaka manje hayi. Uma ufana nami angene ithombe ngezona ezona. Yathi enye indoda ngaze ngihamba nobani. Ngisanoma okay cela ungasho ngihamba nobani. Bathi bamxhola bamjabulela. Sebashuthana ngicela ukushuthana ngezabesho. Sathi hawu hey mfundisi sicela nawe ungene ngathi lutho. Ngathi angithi nasi isithombo sifuna shaya lesiya. Hawu sesenze nawe ube khona angifuni ukuvela izithombeni engahlangene nazo. Sengiveza ubuso la angabhalwe khona. Shutha nomuntu ofuna ukushutha naye mina ngiright ngiyakujabulela futhi awushuthi nami ushutha nalo. I'm okay with that. Because you cannot be a celebrity to everyone. Nikeza opportunity abanye abantu uma kuyisikhathi sabo sokudonyiswa. Come on. Make it and you are right. Instead busa la iPhone, busa la ngishuthi. Busa la ngishuthi kubashuthi. Ufuna ingakho. Ngicela sasungena nawe aye manaka. Nasi isithombe ngathi siyadingeka la. Hayi sikaNomzi. He will glorify Jesus. Let us lift our hands and pray. Namhlanje ngicabanga ukuthi umoya ingcwele ubephethe into yokusiphuna, shaping the church to focus kuKristu. Ningizwe ngomoya bafowethu, ningizwe ngomoya. Ngicela umoya ingcwele anilekelele mangikhuluma, yes please. Angishayi, angilwi nokuphakama, angilwi nokuba nemali. Angilwi nodumo, angilwi nayo. Angilwi nokucelebrate, ningizwe kahle. But what I'm trying to emphasize ukuthi awuthi impilo iphakama but uKristu abe glorify empilweni yakho. Let us lift our hands. Asivule umlomo sonke sithandaze baba siyabonga namhlanje. Come on everyone in prayer. Come on, everyone, prayer. Come on, everyone, prayer. Come on, everyone, prayer. Ask the Holy Spirit to fill your life. So that Christ Jesus